Ojameni Star Part 4 Episode 16. Let's go. Hawe, sabona Dlamini. Ya ngubani? Sho Dlamini. Ngisacela Nxeso Dlamini. Bengithi bengisacela Uyaqhubeka dog. Uyaqhubeka cabanga nje bethi umuntu ekhuluma nawe siyasuza like it's not to make sure but kodwa phela buye ngokuthi ukhuluma nobaba kodwa ngisho But kwenze njani kanje? Yini inkinga kanje? Hayi no Dlamini kahle ngine. Webut kwenze njani kanje? Mawukhuluma nami khuluma nomlomo. Hayi ngezinqa. Angikhuluma ushiti mina uyazi? Bengisacela Kodwa ngehlelwa yini ekseni kusi? ekseni po damn dog bazobingelela ngomsuku Menyela abantu abangenzelwa ngubani? ayiphutha dog relax Minister Hello. Good morning. How are you this fine morning? Hayi. Ufonela umntolongo kangiyena ke lo muntu obuthi uyamfonela. I beg your pardon? Aw. Ngithi angiyena lo muntu obuthi uzama cabanga nje bethi ekseni yasuzelwa ufonela uqonqena ubaselingi nje mfethu malokho ekufona labantu laba beyimoto assurance like dog ngina 16 into enzenza ku-assurance dog I mean come on but ngixakatha yibuda abantu bayisasazi kephi inumber zethu dog if you know play let me know in the comment section Mfonela you wrong number lo ishayile. Kibwani mama. Uyaqhubeka ukhuluma zonke izinto engayikhuluma. Ngithi kuwena angiyena lo muntu obuthi uyamfonela. Hey, refona from Kopanong Agency Papa. Uthini? Uzokopa ba? Mina? uyile boy Yimo uzomkopa? La we fucking. Ungavali ukuthi ngikhuluma nawe man. Ungavali ukuthi ngikhuluma nawe mina yazi? ukhuluma nobato ngoba idobile ikhosito Uyazi ukuthi umuntu meselivalile ucingo umthethisa kufanele usuyithethisa wena. Mayosondela ngokusakaza. Na, ngirice la. Yini kwenze njani Dlamini washuba kanje ekubena do happy manje nje. baba ngayicaza nawe lento le ngivuke ekseni ngasozela makhelwane ngafonela uqonqa mangikhuluma nabo ba drop ikhona Abantu bangilinga ekseni. Qala ungubani? Uyafika la dedela umsuso kuphela. laphe nje nawe uma ngubani mezocela uthi lo mtholithise nje kini Dlamini ngoba esuzana nje mahlape mezobolekile ithola ipaper Ngoba unesifo esimenza asuze mithi uyakhuluma. And lento siyeze yenze ukuthi amiswe ngisho emsebenzini. Pho mina bengizokwazi ngani? Bengizokwazi ngani umuntu mevele efika la enya angangitsheli lutho. Dlamini uyindoda enqinekayo. Akekho umuntu ongavela afike nje akusuzele. Ngicanga ukuthi uzomela mhlawumbe uyoxolisa kuyena ngubani. Ngixoliselele bhuti. Ukuthi umuntu usukelela ehlala khona uzonyala kwami. Into fanele ngixolisele leyo. hayi Dlamini not make sure isensitive lento kuyena. But ke kukuwena. Maxwell asambe bo hey. ngaba sensitive kanjani dog yena nje ungaxolisa mfethu like uhlelele kini mfethu sakuseni urelaxele fike umuntu uzokusuzela kumele kube mina ozoxolisa wena ozoxolisa mina usho ukuthi anginesifo esukuthi nokuthi manje uxolisa Kuphela mina dog. ukufuna udlala. Sharp Maxman. Yazi, I hope leli business lizohamba kahle. Lize libe likhulu. Hayi. Kanti uma nje nizolandela lemgomo engiyibekile, lizokhula leli business libe likhulu. Yazi Dlamini Thank you, iphupho Mhlaba. lami ukwakhela ubaba nomama umuzi. Ungaphela amandla. Ubudoda bukhulelwa. And abusoze bakhulelwa vele cause akekho wenza sex nabo. You get it? If you don't get it, for
If we don't get it, forget it. Unukuthini dog, kaza ngithi if was please let me know in the comment section. Hey wena. Kanti kwenze njani namhlanje? Kwenze njani ngqondo yakho namhlanje? Futhi kanambani nosebenza? Shanilio. Umphakathi nupe direct ngale mshanelo yena. Man. Anawo noma eblue. Hayi sinale ebovu phela. Hayi yeka. Angifuni ukufana wonke umuntu wala endaweni mina. Yini uzibona ungcono? Akuyafana mfethu. Gcineni umshanelo noma ngaba pink noma ngaba blue. Gcineni sashanela dog. Wena unathi la endaweni. Ubona ngcono. Angishongo ukuthi ngizibona ngingcono mekuswela. Hey abanye abantu abazikhohliwe. Abayikhohlwe benjani mekuswela? Wemekuswela uyangedelela yini? Joyina kahle salusa. Mahewu, la ngifuna ungibulala. Oza. Mahewu. Uthenga isikelemu? Sengisikelemu Bucks isitsotsi sakudala kanje. Ayi. Ozane 1 by 1. 1 by 1 mfethu. Uzohlula masiza 1 by 1 si right kanje. Namagwala sentsha. Masama khona woza kushaya usho ngebhloko elilenga engathi unyili. Hey. Let's go. Come on guys. Ozane 1 by 1. Asibe ne fair fight la. Fair fight Bucks mawufuna fair fight hamba ujoin professional boxing. Guys. 1 by man please ngiyanicela. Usangene nanga umuntu ucela ukusishaya. Dangalo lo baba nje nayo face. Dangalo lo baba nje face. O manje face. Ukwi ghost face. Thembela ngumngani wakhe. Games. Mama. Asike sithi ukhulume kabi nomuntu ngenxa yento ayenzile. Lento ayenzile ubenzisa ukuthi uyagula kodwa wena ubungazi. Usuyazi manje ukuthi lento ayenzile ubenzisa ukugula. Manje Iphela kanjalo indaba kababa? Ya, iphela kanjalo. Hayi. Zabini. Usakhohlwa kubuza ukuthi ungenze njani wena? Ungayoxolisa noma uthi phela lapho. Ngizothini dog? Ayizwakali kodwa iphelele baba. Ayizwakali kodwa iphelele. Ekaba manje le ndaba. Yeyami noma yakho? Hawu, eyakho baba. Olwani ulaka ke manje baba? Azeni makhuzwa. Yeka. Yeka. Yakhohlela ukuthi ngikubuzile ngalento. Okay. Ngithethisa ungubani? Ungubani ufikela kumina wasuza ngamthethisa. Kodwa manje sengiyazi ukuthi ubesuza ngoba unesifo anaso ingakho besuza. Okay baba. Xolisa ngubani? Awungeke. Ingathi ngimthethisa ungubani bengingazi mina ukuthi uyagula. Kodwa ngithi usuyazi manje. Akaxolisa ngani yena? Ngoba phela nami bengingazi ukuthi uyagula ngathi esuza akashongo umina ukuthi uyagula. Wayengaxolisi yena qala. Baba, akazange akuthethise, uwena uthethile. Makhuzwa ungubani usuze kawu4 makhuzwa. 4 times. Ukungithethisa lokho. Leso sinto ngezinqa ukuthetha lokho. Akene ndithe ulokho noma shit manje shit ukusuza so. Kodwa stay mina mengengixolisa vele. Baba, akusebenzi kanjalo. Hamba nje uyoxolisa nje wena kuphela.
Uyazwela Makhuzwana? Yeka. Phuma kulento. Baba hamba oxolisa. Makhuzwana. Uma kuukuthi wena uyakuthanda ukunyela ongubani, hamba wena uxolisa kuyena. Ungaxolisi dog. Ngeke ngixolise mina futhi. Ngilathi yaphela. Ukuthi umuntu usuke kubo wazokusuzela. Hayi ngeke, not make sure. Nje uyaphona mawusuka la. Mina ngizoya kade wena hamba uye kaSini. Yazi abantu bakaSisi abayibona bengcono kunathi. Phela kunomlungu othenga umuzi ngakhona. Awu nathi sasina umlungu kudala. Shuthi kade sabangcono kunabo. Manje kuba ngcono ngomlungu dog. This is why Maxwell abantu bethu namanga because umuntu mexoxela istory sakhe nawe uqhamuka nesakhe sifana nesakhe. Ngiyatshela. Wayekhona umlungu ala kudala kwakuthiwa uJohn Stergam. Wayedrive amatekisi. John Stradam. Maxwell wakuyigibela isex yakhe. Maxwell Umlungu ala kudala kwakuthiwa uJohn Stergam. Wayedrive amatekisi. Maxwell wakuyigibela isex yakhe. Awu sasiyigibela nje awu. So uma usufuna ukwehla wawuthini? Ha? Awu. Sasisho phela sithi Stergam. It's okay now bese amasehle. It's okay now. Maxwell wawuthi it's okay now uma usufuna ukwehla. Yeah, sasisho sithi it's okay. Ame sehle. It's okay. Okay. Asike sithi mhlawumbe ufuna ukuthi ucela ukwehla ngasesitolo. Wawuthini? Awu. Sasisho phela sithi Stergam. It's okay by the shop. Hayi Maxwell. It's okay now. Asiqhubeke siqedele ukudayisa umshanelo. Mngani wami, ngiyabonga ngokungisiza ku Bucks. I got you man. We are brothers now. Tati.